Baba Bishop ngiyacela simpheni ngezandla enkulu Jesu. Siphele nje bazana yakho izandla ezinkulu kunalezo. Sinenhloso ukuthi why sivumela uba Bishop ukuba qala khona phezulu kamakhanda 8 before we go any further. Hallelujah. 1 ukuhlakanipha usendodeni endala empunga. Hallelujah. So sesiyamazi Bishop is no longer a preacher but usene experience. Yesterday I was watching TV ita Queen. Omunye mama loya ngiyakhohle igama lakhe ita Queen. Kodwa unengane uJosina Josea or something uJorgina. So utshela ingane yakhe ngoba ingane yakhe ithi ishima I wish nami njengomngane wami oyiwe threats othola indoda enhle ende enehwana namathi ngithole kodwa ingabusaba ke njengomuntu omnyama nehwana kodwa ibe umlungu kodwa ibe yithi so Georgina Georgina ngeke uyithole indoda akafika indoda nawadlala osibani bani oSchumacher. Hallelujah. Ithi nawe uzoyithola indoda enje kodwa lalela ke le ntombazane she does not need ukuthi ithole experience kuwena ngoba wena wahluleka ukuthola indoda wadlala oSchumacher. So miyekele le ntombazane ifunde umXhosa ifunde Amen. Ngoba mina ngine experience. So ngizoyinika experience le ntombazane ukuba le ndoda eyitholile iphathe kanjani. Amen. So that's why we allow the bishop to speak on our behalf in our heads because siya called to be bishop akasakhulumi nje. Kodwa usekhuluma into ne experience. Angazi bangakokhismusi asebadlile since wabo umzalwane. Hayi since ungazali angisho nje esekholwa ewumzalwane but baningi ababaleki. Amen. So wazi kahle baba Bishop uthi ngempela when it's come to this time abantu abaningi bayakhohlwa uNkulunkulu badleka fara kube ngathi uNkulunkulu akazabe khona bathatha isikhathi sokuphumula bese kuba uJanuary bavuke again. I always wish kuba Jesu ungakubuye ngoDecember baningi abazalwane esingeke sibathole. Kumkhuluma ukuthi uNkulunkulu ngiyakufisa bandla noma kuthiwa uyabuya awubuye mhlambe ngoJanuary if bengakwazi ukuyikhethela ngoba uJanuary bonke abantu basuke befastile beyibuyisele enkosini beyihlanza beyihlambula. So if uNkulunkulu angabuya ngaleso sikhathi 100% sure that uJesu inqaba anganyuka nayo ayisubile. Amen. Which you are not sure ukuthi ngempela uJesu ngabotha ngiyacabanga kwami uyovela buye kuDecember ngisho nje I'm just assuming ngoba ufisa ukubona ngempela ababazalwane bangempela angisho akukho eBhayibhelini okay lokuthi uJesu uyobuya nini. Amen. Further than that sebeza my wife asimshaya isandla nkosikazi wami egameni likaJesu Kristu Nazareth. I'm highly blessed uba nonkosikazi ofana njengonkosikazi wami. She's a blessing empilweni yami. Hallelujah. Hlezi lento ngisho namanje ngiyayisho ngiyacabanga ukuthi unkosikazi wengekho akekho umuntu wesifazane owengashada nami noma owengathandana nami. Yabo nje le meeting fika sengibona into wrong more than say sengidinwa ngazi 1000 times. Can you believe it? Sengishintsha ubuso 100 times. Ngidinwa nje ungahleleka. Into yokuqala engicasa ukuthi the speaker's fee. Why these guys bangasibona the speaker's fee sesizeni into fee? The speakers cost us 7,000. If basibona the speaker's fee ngabe sihambile sawusikhangisa. So imali is not a problem. Into a problem sengasho lona ungahleleki. Amen. Because if bahleleke bese sihambile sosikhandisa or siboleke sini ukuze sikhonze ukukule endaweni perfect. Mina perfection ngiyayithanda because God is perfect. Ayikho into ngisho abacula ukuthi ngiyobhembela uJesu. There's no such a thing as that. Ngiyaxoxa uSande ngiyamathanda besho becula like an angel. Wahupha kanje wenze njani ungumoya waseqolo something. When I said to myself uthandakaza acule kanje uma ecula uzwa ama bubblings eswini
Bese uyavuka lo ngakhala ngacasuka bese ngizusandile waye ngakhala speaker sifika oh bese ngisamgeloza ngathi ana CV nosani ngiyambona usani Fabi yaculaza umama bosisi intombi nonke sonto sikole that worshiping the pastors ononkosikazi your wives ongabe nonkosikazi like umsubu your future wife when she comes siyambingelela before she comes in the mighty name of Jesus. Oh now with it man shezomba oh message is first one amen but nje siyabingelela egameni likaJesu. Ningakhandaza lona kakhulu, especially don't look at time because ongenze somhla 5 inkosi ngabusaba khona. Hey, mhlawumbe ngicawuze ngiqamba ma. Ongenze after mhla ka5 kuvalwe we don't know ukuthi ugovernment ophinda vule nini. Zonke uNkulunkulu esakhona. Before kufika ikhathi esithi sesikukhumbula ukukhonza. Amen. I was watching bazana uNkulunkulu is very clever. Recently, like it was today, I think ukhulela mina makhaladi la Bill Gates mangikhuleka nawo standards then axoxa ngalento le vaccine. So uthi lo mama lo yazi ngifundisa, please pray for me as well as my sister use Australia wahamba ofundisa khona i-teaching efundisa le-Australia. Umefika lapha ya bafaka i-vaccine ngenkani. Uzwa ngibuthi ngibuke nangu sisi ngiyayibona le video le la evaccine khona umebeka ispoon siyama. Why ispoon simama uvaccine ile ispoon uthi hayi mhlawumbe ongenza laba basavacine ayifani kodwa wabale ngamagama athi ukuthi nokuthi wangibreakela wena down ha ngaze ngishoke kanje kulela gama it's a Greek word. Hallelujah. Kodwa walibreaka ngendlela alibreake ngayo la lento le yalamagama la ashiwo nani yawazi nesen vaccine kuliphi igama elinye iliphi odatha ngazi kanjani. Sorry ubaba vaccine kosazini kwa vaccine ngani okay ngeJohnson la magama bebhale 05 no fiber yes bekuyi fiber something le othi kuyifakela nani go and search bazalwane unga search isibible babhubha abantu bamngenxa okuswela ulwazi kuyisona ungamna information especially in these days esiphila kusona. It's a matter of must ukuthi wonke umuntu abe aware of what is happening. Akekho umuntu ofanele abe dumb because ukuba dumb you will die nobudumbu bakho. Kanti ukuba aware kwenza ukuthi wazi ukuthi what is happening. Uthi buka la eAustralia kuyatotonga ngibona abelungu beshibe bedrive lapha dagcola abelungu beshawa phansi kusho yonke into abantu batoto abathi no vaccine kugcola amasosha wonke indawo ongavaccinile akasayi emsebenzini and abantu bakhona bathi nje sani kwi democracy. We have the freedom of speech, the freedom of choice. Ngakhohle igama peliyasha ngisona umlungu. Amen. So uyakhala lokuthi why Paul sifakwa into ngenkani. What kind of freedom is that? Yokuthi sifakwe into bengayifuna ngifuni if ngizofa ngifa bathi khona eAustralia why laba abanye abavaccinate nawo bayafa. Kungcono kuba ovaccinile akafi. Ufelani evaccinile na. But no, that's vaccine I think. As if bayafaka eAustralia ngena ku internet you'll see. Akekho thengayo, akekho ufaka upetrol. Sekushoda nje ukuthi ube engine encane kuphela. Kodwa awuthengi, awuyasitolo, awenzi lutho emsebenzi kuyabheda yonke i-country upside down. Uma ngiqeda la research ubhalo Australia and research what is happening about vaccine we will see. Which Australia upside down. And uthi khona bathi babekhuluma bathi we want the word khona igama bathishilo. A new word order. New word order. La kuzophatha khona one man. One president all over the world. Ngakhona Ramaphosa. Ngakhona sibanibani ngakhona bani ophethe bano. Ugovernment ofanele bekhona ku isho igama
No, word order. New world order. New world order. Whereby there must be one government, one ruler all over the globe. And one current. It's cool. And another thing that surprised me because so border gates in South Africa. Border gates border gates in South Africa. Israel, come and tell me somebody. Botswana, yes, Botswana is one of the one. Botswana and what? I'm very interested like you. I'm not Mozambique, but I'm not sure. But Botswana, I'm sure. Go back and Kumbula Gashe. We can't do. We can't do my sessions. Go to Botswana. Give what? Now, I'm UN soldiers. I say, "Con." I can't do something in South Africa by force. Action against people and my wife, some people are saying that parents won't go out no more. God is a sin and vaccine. God bless you. Go! Someone tingle over and say, come on. Woo! You're paid. I'm enough for your room side. It's a matter of mass vaccine by force. I don't go back. I was a book of Christus of work. That's the vaccine. I'm contacting them. It's about language. It's a vaccine. I'm vaccinated by mistake. Amen. So I was very shocked. Which bayangena bazongena la. So babezongena wayicela amasosha kini la wala ozowapampela la wawazi azobekhumila ngotsho ngayazi. How come China yonke into you be forced? Is it true? Yes, and then is it true? Go and research and search and see. Listen to sifunda ngazo more lapha la ngasema Bhayibhelini uyibukela ukuthi amamazi kuliyo ngaza phatha futhi kanti into soyibona ezofreshing ngazo natsasha nkosikazi. Soyibona ngamehlo. Impilo kuyibuye into ozoyibona. Ngathi abantu abaningi bazofail ukho impersonal asalo impilo ukuthi amaXhosa lawa amaZulu lawa abasuthu lawa wathi lo abelunga amandiya lo mbayisekho is finished phinde uyibone uyawusala uthi India leni umulungu lo nto uyawusala into ozolwa nayo uma uzolwa nesystem lento izokuphoqa yokuthi sibe one whether you are colored you are white you are Xhosa you are Sotho Pedi whatsoever will be one fighting against the government. Some people will fall, some people will uprise and die for what they believe. I don't know about you which is if you call it ongeko serious. How come this operation and call God forbid? We have no time. We are preparing ourselves for our families and our daughters and our children. Man, ukuthi senze njani makunje. How come this operation and kusindiswa never. Lezo sikhathi sakudala ngesancenga bungafuni ukuba serious asinandaba. Lezokubuta new word order. Nala masontwana we are not sure which October is called mayavalwa yini. Some of the contact internet you won't survive and nihlulekile kwi first wave. Ukhonza because kuthebe kuvala amasonto navala ishumi navala imnikelo navala ukukholwa navala yonke into noma nangakholwa. Ahlale emakhaya nabuka ama TV A up to Z it's going to be like that, it's going to be worse than that. If wahlule eqaleni how can you survive in the second wave and amasosha serious ngomsasike. I remember one time kulo ngitshisa ngempela le imali nami ngicabanga ukuthi umdlalo it was long time ago ngine vision imali iyodwa ngingazi lento ikhona ku scripture. And I'm very sorry bazalwane ukuzomemezela ukuthi abaningi benu ngeke basakwazi ukuma kulento ezokwenzeka. Ngiyaxolisa wena ungawazi ukhonza serious ngiyaxolisa bazange ngesakwazi ukuncenga buhlulele ukukhola serious manje ngeke usakwazi ukukhola nobody can ongakwazi ukukhola in an empty stomach ungenalutho yokuthi uzodlana ungasebenzi vele imisebenzi izoniphelela. I'm not prophesizing, that is the truth. It does oyibona le
lokho nje kuzophela ngizohlala ekhaya mina futhi by force futhi xa ngiqamba amanga le ntshumayelo noma ungayirecorda uzoyilalela uzoyibona muthi manje ngathi umdlalo iyeke manje ngilalele nje kodwa uzoyizwa as isikhathi sesingasekho sekuphoqa ukuthi go and research intshumayelo esikhonza and listen nayi lento ayisho umfundisi hawu kodwa uNkulunkulu senze njani uma kunje Tava my messages okugcina la sashumela God forbid I'm sorry bazalwane but there's nothing we can do anymore ngiyajabula ngavaccine ngasibo uNkulunkulu ukuthandi wena so vaccine I don't know angithi uthanda ngabo vaccine vaccine ongavaccine it doesn't matter anymore doesn't matter yana vaccine very it was forced because we're not here with vaccine if you are sebenza it's finishing now because for vaccine by force if usebenza ngeke uzukwazi ukuyasithola ngeke uzothenga New world order. Only few people will survive. If you kill yourself, let me promise you, because in Australia they are killing themselves, they are committing suicides by hunger, by possibility, by afa. But not knowing what we bulala. Umuntu oyibulala guys, you are straight to hell. We bulala is not an except umuntu I wish the young women don't come with jackets as she said. But if in my mind. Thank you. Wala ogcina baye just basazobona umunye asekho umoya ngaphandle kwakhe at last wenza aqhumisa ipiko ba uzobahambela ngomlomo ipika soyisebenzisa kuphi ngoba there will be no revivals uzoshanja ne revival ungayifaki le mask futhi uzothuba ngumsindo ukho namasosha ba impama kuzoqhuma impama Yaxoxa ngisho iqiniso but I'm sorry. Sasebheki bengazi ukuthi revival isikhathi sokugcina kushiwo. Base sikuyona ke manje. Revival isikhathi sokugcina kusiwe lemnandi amatende amakhulu ade nje oNJS Soul kade nje wonhlapho bese ama ground no. Eyokugcina the last move ile soyenza singene imizi nemizi. Fearing God is first chance of force. Come on, show me the standards of force standards and go home. If you thought in Mama go and research what is happening in China and Japan, umuthola iverse noma lilodwa iverse nje kanje ni share lona kuyimanje as we speak. Go China kusavumeleka ukufunda iBhayibheli, iBhayibheli alifundwa alikho. Bubanje uphethe iBhayibheli uyabulawa as we speak. So umtshele ke bungalazi ngisho iverse by head. So sinda thina sithandaza iverse. iBhayibheli uzofihla nasemakhwapheni bomama ngoba nifihla imali lapha la uzokufihla iBhayibheli amavesi awu4 okhiqiza kanje kungena mama konje ma uyongena nalo kanje kamama nana konje mabani ma mama basi uyokuthiya kanje now Exodus 24 verse 5 funa mama nana funa first tell us ngenza mke usiyabala ngoba uzibuza ukuthi ufuna ngamama nana benenzani na ipermission yokuhamba nje kamama nani ezweni leni hayi ngacathi ngiyaphupha ngiyabona ngicathi liphupha you will see wait and see ndezwenza nini bazalwane manje akusasiwa into yakudala ke manje sekufikile the time has come the time has come isikhathi sesifikile Memezele namhlanje isikhathi sesifikile. Isho lesi endasikhe esinye. Odlala kakhulu. Ngiyusema bro ngiyakhinya. Odlala kanjani bazalwane? Kakhulu. Angifuni ukukholwa akayeke kakhulu. Odawa khona uqoma uzuquleke sekubhekile. Kusashintsha komisise senhlanhleni ukuqoma mhlawumbe ungaqoma uzoqoma amasosha yoqoma isosha likuthengela isikwa noma uphaya uzuhle mntazana ngiqamba ma wait and see zoyibona lento engisho zoyibona Yasancenga umuntu ngokukholwa ngesabancenga. Ngeke sinenge noyedwa.
So khonza sohamba nabahambayo njengothisha Hlaniphile obeka idomu kuma ngesikhathi sami ngifuna ngaso idomu zayibekwa zodwa leHlaniphi ibekwe zodwa. Ngenhlanhla angilabo baHlaniphile kodwa ngangisidomu. Kodwa ngaba nomusa ukuthi ngibe ngabaHlaniphile. Nangi hard work. Mina ngaze ngiHlaniphe isikole ngihard ngisebenza kanzima. Kodwa ngaze ngangafeli buzo sami ngikufela ngikwazi. Angisho number 1 noma number 2 noma number 3. Kodwa ngahlaniphila njengoThalent ngumuntu ohlaniphile isidala mina ngihard work ngisebenza ngangalali. 12 ebusuku ngiyavuka 4 ekseni ngiyavuka. Sebenza ngiphasa ngisebenza ngisho ngisevasa ngisebenza kanzima. Noma ngidawu ngangifunda nama Amstel la kodwa ngibe ngibuka incwadi. La ubheka khona please ngibhema kodwa ngibe ngibheka incwadi. Ngibe ngibamba into encane, ngibe ngibamba into encane nje ezongisebenzela. Uma kuyi essay ngibe ngifunda ngithi ngibhema ngala insaba la. Ngala ngibamba essay. Ngala Baba, ngisebenza I was a hard work. Nalana khona nakulula. Kodwa sisebenza kanzima. Isimo ifumanana kodwa siya kanzima. Awulula. I'm a hard worker. Uphila impilo engcwele is not easy. Kholwa kukho easy. Kodwa ngisebenza kanzima. If ngasebenza kanzima ngena Kristu kuyini angenza ngihlule ukusebenza kanzima senginomoya oyingcwele. Ngine assistance the Holy Spirit, the assister of the weak, the moya oyingcwele. Namanje simingaye Yakusabela ungakazi ube serious. Ngeke usalunga. You won't make it. Read the word of God. Matthew chapter number 5. It's got to work. Noma sakhonza kuse. Vele sebeyinsuku zokugcina. Intshumayelo zokugcina sayithola. Uzinqamba manga watch and then. Ngusenkanzo ukugcina bengithi sobe ematendeni msuba was lying. I thought sobe ematende amakhutha like I was bluffing myself. Ngasisho singisi right? Oh thank you my brother. Ngiyabonga hard work. Lo kama ngathiwa kanzima iswa ngathi. Ngiyakhumbula ngasuka ekhaya la ngangifunda khona esikoleni. Ngangifunda kusona. Suyisenigre. Ngasuka khona ngaza funda ukuthi decide. I was doing grade 8 if I'm not mistaken. Thola nelinye India ngihamba nalomngani wami. Ngakhuluma amagama amaningi ngihamba ngixoxa le ndlela ngayisho igama lodwa. Do you remember? Ngixoxa. Do you remember? Ngixoxa say. Yeah. Do you remember? Let's nambuza nathi i-distance engokusuka la uyahamba nathi. How do you remember what music I'm going to tell you that hey Charles, what's up? You want to say you remind me now? It's the only way that I know now. Amanye isikhathi samba. Ngizowafunda ezingendlela. Then uNkulunkulu uzongisiza ngigcine sengi right. Ngizokwazi u 3 4 5 ngigcine sengi right. I was a hard worker. Sebenza kanzima. Ekhama ubona ngihlaniphile ngiphuma number 1 sis. Pumu number 1, pumu number 2, pumu number 3. Kanti hard work. Namanje, I'm still a hard worker in the house of God. Says so that I will make it to the finish line. Ngiloluke ezulwini kuphela. Konke okwezo ngeke sangisiza ngalutho. Hallelujah. Matthew chapter number 5. Thank you. That's a question. Matthew 5. Thank you, Bishop. These are word of Jesus Christ. Matthew chapter 5 verse number 6. Thank you so much, Bishop. Babusisiwe abalambele komele ukulunga. Ngokuba bayakusuthiswa. My brother.
My brother, you spoke very well. You can repeat it again, please. Babusisiwe abalambele ukulunga. Thank you. Ngokuba bayakusuthiswa. Ngicela ukufunda kahle. Funda kahle, my brother. You got a bigger voice. Nhlonishwa. Babusisiwe abalambele bomela ukulunga. Ngokuba bayakusuthiswa. Okay, can I please read in English? Blessed are those who are hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. NIT. God bless those who are hunger and thirst for justice, for they will be satisfied. Can I say it again, Mazaran? For those, I'm missing this. Blessed are those who are hunger. Zogiyego kunye uteste sobona kusasa. Blessed are those who are hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. NIT. God bless those. Leader, NIT that we get time. Leader, blessed are those. Bible says, those who are hunger, abalambile, thirst, bomile, balambile, basebeyoma, for righteousness, ukulunga, for they will be filled. Bagcwaliswa. Yeah, we test the talent as we call him after the bishop. And allowed that can speak on Friday, Saturday, and Sunday. As church go routine, we're lucky side. Our side is a bishop. This is a penny. Out is one of NIT. God bless those who are hunger. Let unkulunkulu ubusisa laba balambile. Uzwa let God bless those. Not awusiyo lo lokho nkosikazi. Wathi wena nkosikazi kahle. Is it you? How's been long ulambile nkosiyami? Nkosi yami, she's very hungry. Wow. Babazalwane, mungakuzumela ungalambanga. Awukho umuntu la, uze umuntu olambile la. Ongalambile usekhaya, uhleli ubuke generation, ubuke uzalo, ubuka yonke into. Those people are not hungry. uNkulunkulu uyalanjelwa. Lithi la God bless them. uNkulunkulu ubusisa abalambile. Bese beyoma bomele ukulunga. Bawusatisfy, bawujabuliswa. Asiye kwenye indawo ezogcwalisela leli verse, ezolungisela leli verse lami. I think 15 verse number 21. Before you read, let me just speak a little about this verse, because in Shumela lo Jesus I shumela entabeni. I said, but Father, listen me and listen very carefully. Ukholwa nensindiso eyabantu abalambile. Ngeke uNkulunkulu akusebenzise. Ngeke futhi nawe umthwale uNkulunkulu if ungazange ulambe. uNkulunkulu uyalanjelwa. Izinto zikaNkulunkulu ziyala. You must be hungry or hunger. Fanele ulambe ukuze uNkulunkulu akwazi ukugcwalisa izinto zakhe kuwe. Uma ungalambile azikho izinto ezigcwaliswayo. uNkulunkulu utholwa abantu abana. uNkulunkulu uyalanjelwa. I wish the call umuntu onojeke namanzi. Hakujeka ungafla. Hayi lonto ayibonakala umuntu onojeke ungafla. Okay, thank you. But bishop picture yakho. Sobore yakho nkosikazi kancane. Please, thank you. Cela uzomela. Let's show me the house about you. Do you mind? Mrs. Angela, let me share this with you. What? Yes, okay. Oh my God. Uf, bantu abafaka ibuko kangazi bonke bahlambi. Yakuyifaka ibuko kanti isidom. Webazalwane, uNkulunkulu uyalanje. Uma ulambile uNkulunkulu yakho, ngeke uzukwazi ukukholwa. Ngeke futhi uhambe noNkulunkulu. Ngeke ube yikholwa uma ungana. Fanele ulambe. Izinto kaNkulunkulu sifuna umuntu olambile. Uma ulambile uNkulunkulu, uma ungalambanga kugcwaliswa lutho, awubi namfume. Information ulwazi labantu abalambile.
uyahlupha uyalamba ngathi ngivaccine sibuhlungisa bengathi uNkulunkulu moya engcwele angakwenza ulambe lapha ekhaya angisiyo umfundisi ngubaba. I'm teaching my children to be hunger to do good, hunger to pray, hunger to fast, hunger to read the word of God, hunger to go clean, hunger yonke into yakho. You must be hungry. If ungalambanga, there's nothing will come to you, because uNkulunkulu ufuna abantu abala. You can never change a word ungalambanga. Yawushintshe umuntu ungalambanga. Even your worship you are useless. Uyocula ngathi kucula inkankane. You will try, but you won't make it because you are not hungry. Kodwa ulambile. Bathi abanye belele ebusuku, umbone ebusuku evulile. Mhlawumbe eguqa ngamadolo ngo-12. Athi wena uNkulunkulu uyangazi. Wena uNkulunkulu uyangibona. Wena uNkulunkulu uyangazi. Wena uNkulunkulu sangikhona ebusuku. Angadumisi abantu abakhona. Kodwa whenever I worship you, abagula abaphile, abangabona babone, abakude nawe bawuze kuwe. Come people lami. Come on. The sister ngakutshela na ukuthi even the desire. What desire first? Abenza ingubo fane the Steiner. Naso singisanga impela. Nasibange samkhumbula I'm a hard worker. Just remember that. If you can remember that, you understand. Lo sinabo laba abenza ingubo ita zabo, because baningi abantu abenza ingubo zonke ziyafana. Kodwa for ulambe lolwazi ukufika nesitele esisha abanye abantu abangenazo ukuze abantu bangakuninda beze kuwena. If lokho into yenza yafana nabantu, you won't change nobody. Ngabantu bese kuwena ngoba iyafana into ungayithona makho. For abantu bathi into ngebayithona. Yabona la ekhaya. My brother, mina ebandleni we are not competing with nobody. Because we are not preaching. We are speaking the heart of God. As competing namuntu. Asikho na competition. Ngekungibone nje ku-internet ngibhalela abandla sebebanganani. Kulela bandla banganani. Kulela bandla benzani. Kulela bandla kwenziwani. Angiyicanga laba ngisicanga ngami. What can I do to change my life? What can I do to change people's life? What can I do to make my church to be unto the never level? I don't want about other people's belief. I don't care about other people how they do things, but I care about myself. The ones that are missing, I'm competing with myself, only with myself. Akinandaba noma ngathenga imoto, akinandaba noma ibandla amakhulu, akinandaba noma ngathenga itaxi. Kodwa yini ngendaba nayo? Uthela imandla, akafika uNkulunkulu. Ihlale ebudweleni, lesizama uNkulunkulu. Angindaba nenapha, noma bangada, noma babaniki. Kodwa iqiniso lingashunayelwa. I rather not stop there. Kenze ibandla ligcwala abantu abaye. Wathi ngishiqiza ukuthi siyabantu abagcwele ifebe. Gcwele idaba ihlangana khona. Kodwa kuphuma inkonzo zami zophuza ndawonye. This my pastor was so good. Shumayela ubaba wethu. Nakavumelana ukushaya isolo bazoliyeka abantu bakhe. Uma ishaya isolo people will leave the church. Awuthi ngitshela impilo, ngitshela into ongayazi. Na umnyango omkhulu. You can leave this church. Kodwa umuzazi ofuna ukuphila impilo engcwele. We cannot change the gospel. And it's independent. uNkulunkulu wethu ungcwele. Abamkhonzayo, abamkhonza ngomoya. Nangeqiniso asehlale. Asifuna uzokhonza nathi.
ngokuthi kuzodlala la for uzodlala la you live everything for Jesus and siyaza kulula singama hard worker siyaza zona zimnandi singama hard worker kumnandi nongalala ebusuku kumnandi nokulala ebusuku kodwa sivuka sithanda zinyama ngasavuma shala bakhada labahanda liba kado sede mehende lebehe shima kadude kepe kata inyama ifuna ukulasidalela khona taka baba inyama isilala sithi yes ngiyawuzwa inyama ufuna ukulala katoka lika baba le shaka liko baba sumiskati uthemba shoti kasamba nane la kadeke baba shaka kaka we are hungry selambile selambile bela mafoni alibeka mafoni ngisasifuna olambile siyaza kulula umntwana ngimina recently ngihlala nami lapha ekhaya ngithatha igesi belivuliwe ngihlele egcekeni ngiyayiphumela nje ukuthi uzala lena ngalo sisi ngathi what's up sister what's shop hey asisophefula kakhulu ukuthi uthi hayi it's wise to tell you to get short hey that was up what hey sister can I buy you a cold drink oh thank you please buy me a cold drink that's my brother do my brother Sbanman do the keep on this go buy drink for this girl ngifake endlini ngaphakathi because lo sisimeze unendaba enkulu afuna uyisho athi ngimenza be comfortable uzakhuluma kahle but I cannot sit down ngikwazi ukuhlala phansi how sister what's up ufake nje into zakho ufake into zakho mhlawumbe lebathi baba nombesha noma mhlawumbe I don't understand ngifuna uku-interpret because I don't understand kodwa bengihleli la mina I'm hungry for information I just want to know ukuthi ukuthi kwenzeka into that's sihlala ukuthi ngihlala ngivumelekile ngihlala why ngivumela ukuthi angivumile ngihlala ucansi ngathi by the grace of God one of the brothers esinabo sasomlobolela sathi sane kucansi ngathi sithatha ucansi ongazi ithinto ngihamba ngithatha ucansi kalibeka phansi kangihlala phansi bahlala phansi wathi makhosi endlini yami endlini kaNkulunkulu ngathi umethi makhosi I don't mind two wathenge drink ufethu sathatha iglass wathi no abangivumeli ukuba ngisebenzise iglass bafuna plastic I said no it's fine ngathatha lokho nje ngathola body ngathi yes kube plastic abanankinga ngoba zarani lalela ngamweda I'm just hungry ukwazi ngolwazi lalabantu abanabo makhosi babantu abakanjani ngizalele insindisweni I know no makhosi ubaba noma babesindisiwe ngazalelwa khona so I know no outside lapha kodwa lo ngoba ukuyona uzongenza ngazi I'm hungry for that information thank you wangihlalisa ahlala phansi waphuza drink then she began to speak wathi mfundisi akubekezi makhosi khuluma makhosi then makhosi said makhosi what's makhosi mfundisi hey mase ngiqeda ukuphothula this December I'm coming to church I said why makhosi uzibandla ngokuthi hayi
hayi ngihlala khona la ade ngafika ngiyabona nje lokwenza ngayo and I love it lokwenza ngayo kodwa manje nginto ukuphothula bengaphothula I just wanna come to your church. I said, oh, Makhosi. Secondly, then Makhosi said, I love Makhosi. What's Makhosi resibili? Now umqoshile ukuthi hamba namadolo. Uzomxosha kanti mhlawumbe ugcotshe uNkulunkulu. Then washaya phansi wathi anginamali lonyaka. Anginamali lenyanga. Ngiyasafarisha endlini engihleli kuyona. Ngiyasafarisha ngifuna nale mali. That's what Makhosi. What seems to be the problem, Makhosi? Uthi yonke bade ngisebenza bengithenga inkomo. Ngoba Makhosi athe ukuze ngiphuthule angiphuthule ngenkomo. Then Makhosi said, but in the faith, uzosho December inkomo sengiqedile ukuyikhokha. Iyona into engihlangisile. That if lo sis, she was very young, age yakho wena passport number 2. And umpofu njengani? If Makhosi engazama kangaka ukuyophothula enze inkonzo yakhe, azazama ungabinamali. Athanda nento engizobidla kodwa inkomo yadileka. What about nemikholwayo ukwenza izinto in the house of God? If Makhosi engalamba kangaka efuna ukuthenga inkomo enzela into yakhe uphothula, yini nina abazalwane ninga sacrifice nlambe to do good for the Lord? Athi ngibuze wena ngoba mzwane kuthiwa thenga noma appreciation noma asenze appreciation noma asenze umfundisi uqasa uba kabi uzuqasa ukuthi imali engaka uMakhosi ngimbuza athi inkomo imalini what 11,000 kuyaphezulu ngoba Makhosi awafuni into ezacela afuna something genuine. Ingathi abazalwane besaba nama-1,000 o-2,000 kuthi abakhali uMakhosi into engichazela anizwanga yini uthe ngine-faith le faith engibazalwane uthi nginayo ukuthi uzophila uDecember ngizobe sengiqedile. Ngathi Makhosi hase ngiyahamba ngathi Makhosi ngicela ukugibelisa imoto ngizokuyisohlala. Ngathi Makhosi sifane ngihambise ngihambise uMakhosi. Ngathi mama wathi ngiyalapha ngisawuchova kodwa ngilambile. Makhosi can I buy you uphaya ne-drink nje? Wathi yebo baba please. Ngamthengele uMakhosi wahle ngamlinda ngawumshiya ngayo usalithaza khona wahamba ngahamba. Kodwa into engichaza ukuthi bese ngine-information ukuthi nabantu abangakholwa bekwazi ukubela amakhosi abo basebenza ukukholwa ukubenzela yonke into ebekuthi yini eyenza nina abazalwane ningalambi to do good for God. If abantu babandla bomnyama besacrifice kangaka azacela ukulala engadlanga enzela ukuthi amakhosi abe nomoya abe nokuthula, yini nina ningafuni ukwenza kahle in the house of God? Yabo bakhuluma ispeaker nje manje ushile I'm the only person ocabanga wena ucabanga osofa. You are very selfish. Until ifika uMakhosi angisebenze. I wish abantu abaningi bendwe bengangena uMakhosi. If umuntu engangena amandla phela amakhosi amandla bomnyama. Izangwa nenyanga benze nje embusweni wabomnyama. Why nina ngenzi kahle ko lokhaya? Awucabanga nje ukuthenga ispeaker noma imic. Awucabanga ukuthenga nje noma indwangu. Awucabanga ukuthenga noma inkukhu ke nje. Futhi December siyasidla inkukhu in the house of God. Yazi nowacabanga into yakho wena uyivelisha phansi. Kanti abangalebo ongakholwa amakhosi bawavelisha phezulu. Change your ways. Shintsha the way you do things. Because the way endlela enza ngayo awutshengisa ukulambela uNkulunkulu. Did you know Bishop uthi uNkulunkulu angabamba yonke le system lezokwenzeka ime into edathi ngenzeke? People are not hungry to seek the face of God, but thandaze. Uthi ku2 Chronicles chapter number 7 verse 14, if abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba befuna ubuso bami
uNkulunkulu ngiyakuzwa ngisezulwini noma ade ngilethi simvula ngasenda isikhonyana kodwa ngiyaphinda ngisusa isikhonyana bese ngilethi simvula again ngamazwi uNkulunkulu Bishop angakwenza ukuthula umhlaba wonke noma kuthiwa sekuyisikhathi so isikhathi 666 noma isikhathi sani noma sezobe isikhathi ingama if abazalwane bangafuna uNkulunkulu manje kanjani bengenandaba naNkulunkulu uNkulunkulu wabuza uAbraham waxoxela uAbraham eyobulala iGomora neSodom do you know why Bishop iGomora neSodom yagcina ebhubhile akekho umuntu oyi-righteous in that place there was no one but God was willing ukulalela umuntu kaNkulunkulu intercede ethandaza if wayekhona ingabe iGomora neSodom azange libe khona namanje umoya ngcwele angasinika another chance mhlawumbe iSouth Africa yodwa kuthi iSouth Africa iUNO ayikwazi ukungena khona kodwa what do you do ngoba ngibone ngisho ugovernment of the ANC Ramaphosa evumela ebambisana kanje le information ethi umhlaba wonke akube a new world order efunga how would you know ukuthi your own Ramaphosa your own government has already sold the country if you are not a person who are seeking the information ngoba ulwazi ungaliboni awuboni ukuthi Ramaphosa izosedalisile mhlambe if you knew ingabe inqoba inazange ivote nokuvota lento ngishoyo kuhle ngoba ngiyakuyilale manje isofaka ku YouTube sakubheda bese ngiyalala kuthiwa umzobe yisenate ngabe nathi asivoti navota ngigijima ngingazi ngivotela amanyana kodwa ungenze njani uma ungena information God forbid abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi read my brother babusiwe abalambile bomela ukulungu babusiwe abalambile uyeke ukoma so kuyasikubona even tomorrow asikhulume ngokulamba sithe like this like my wife uNkulunkulu usebenza kanje wena lo can you understand what I'm saying that is you uNkulunkulu kuwena njalo uhleze ufuna ukugcwalisa yambona uNkulunkulu always wena damo ukugcwala chitha lapha kuyanto amen fanele ube njani wena uphinde ube empty for more information then uNkulunkulu moya ngcwele he will feed again so phinda ukugcwalisa fill you again ugcwale akayeke uNkulunkulu limise qonda nomgodi ke manje uzophinda afake kuze kuchichile uNkulunkulu ufuna ube nolwazi lize lichichile so that you can be aware of what is happening uyeke ukudlala ukukholo nokusonta isikhathi sokudlala sekho you may sit down asifunde lo sisi Matthew 15 verse number 21 then sleep verse number 21 listen to this funda my brother Matthew chapter 15 verse number 21 inina ekufana ifonele thina yazi masibo fana ifonele thina mfundisi uNkulunkulu thina uNkulunkulu 10 1 2 3 uNkulunkulu thina uNkulunkulu ufuna 1 2 3 if wena ulambile ngiyakuyithola information if you are not a reader of the word ngiyakumthola uNkulunkulu uyomuzwa kwamakhelwane ngiyakuzwa umasi funda my brother 15 verse number 21 faith of Canaanite woman funa uzolosifazana thank you uJesu ephuma lapho wamuka waye emaphandle naseTire naseSidon one is Sidon Islam leaving the place Jesus withdraw to the region of Tyre and Sidon is Sidon first we have to understand Tyre and Sidon because it's Sidon it was a place etholakala eCanaan amen eCanaan those are sons konje balo bhuti lo wabulala umfowabo kaKhayini amaKhayini ingane kaKhayini uKhayini wabulala umfowabo Abel so labantu babecase babeqalekisiwe
and uma uzofunda kahle kwelincwadi in the book of Joshua uzothola ukuthi uJoshua izizwe zonke mzwana yebona Israel zahlangana onke amakhosi ahlangana uma ehlangene amakhosi onke babishopi athi lamakhosi ehlangene onke abamunye bazalwane. I'm a very good preacher, listen to me. Amakhosi onke in the book of Joshua ahlangana wonke nangizodla bazalwane. Amen. Wonke ama-Hittites ungabala ama-Levites ungabala maningi amagama ama-Jubbanites maningi amagama ama-Jubbies ahlangana onke aze asibe moya munye asibe word order baba moya munye. But let's fight against Israelites. Hlasela Israel sonke. That's why I'm saying, Bishop, if South Africa noma thina singama, South Africa yonke image nomhlaba ukusuhlangene kodwa thina la we are saying no more even to vaccine. We are saying Jesus only. We are trusting the blood of Jesus Christ. We are not trusting vaccine whatsoever. Angishumayela, I'm just passing by. But yonke lemithetho nama rules ka government ngeswasebenza singo Jesu kuphela. Ethi South Africa uNkulunkulu angasilwela the way alwela ngayo uIsrael. Zoba njalo. Only if Amen. we will fight and pray. Amen. Lepo sibhedlela ake ababona abantu bethi bazoyitotoya lokutotwa kwabo it's useless. Yeke ufuthi kuphasa. Angiqamba mangikhuluma ngise-good bit, it's useless. Noma ngatoyitoya it's useless. Into ezobasiza abantu akusukutotoya ukuthandaza. Bonke bahlanga bathi kulo Joshua ungabasabi lapha bahlasele zobanikele ezandleni zakho. Bonke abantu beza Joshua wababulala bonke lamakhosi akhona wawaxhuma emagethini waxhoma yonke into akhona wabulala wangashiya lutho waqothula yonke into wabaphusha uJoshua baze bawela eThara naseSidon kumaKhananathi bahlala in that place. Then Joshua wayiqalekisa lo ndawo. Who was Joshua? Joshua was a savior of the Old Testament, umsindisi we-Old Testament. And uJoshua wathatha after Moses in the wilderness ehlane ezobathatha ezobayisaphi eCanaan endaweni yesibusiso egcwele utsho lezinyusi nobisi, the place kaNkulunkulu ayebabusesela kuyo wakhesa indawo. Then after years and years, they come Jesus. Who was Jesus? Jesus was the savior of the New Testament. Ozothatha abantu emhlabeni on earth uzobayisa kubusuku ezulwini. Dadunga into exishifana. Lo bathatha kuphi? Ehlane bafaka kuphi? eCanaan. Usavior wakupho Old Testament Joshua. The new savior of the New Testament is Jesus Christ. Uzobathatha babhishopi on earth uzosisa kuphi uJesu ezulwini because we are going. Hallelujah. Amen. But I love this one. Lo wesifazane. Amen. Oqhamuka ngaqala in the case place. Ezulu. Mufunde ke nangu sisi. Nangu uJesu eya endaweni eqalekisiwe. So he withdraw himself wasuka. Was straight endaweni lapho the savior of the New Testament akhesa khona wabashiya khona benjalo abantu. What destroy indawo yonke wayidestroy yaphela. They come the savior of the New Testament, Jesus Christ. Ngoba uJesu ufika la indawo isiqalekisiwe indawo sephele bese yafika. Ne-South Africa if ingashintsha and come to Jesus Christ, you will see into uNkulunkulu angayenza in this world. The only thing that is needed is hunger. Hunger ulamba sifuna uNkulunkulu. Funda amabrother. Number 2. Bheka kwavela emkhawulweni yakhona owesifazane waseKhanani. Kwavela wesifazane khuluma wasendaweni enjani? Eqalekisiweyo. Canaanites. Wakhala umuntu osendaweni eqalekisiweyo. Wakhala ngoba okwakho kufunayo uma sekunje ayikho enye edlulani bazalwane ukukhala. Uzokhala kanjani? Ungena information, unganothi kwenzakalani, unganambanga nayo. Wathi ngihawukele Nkosi ndodana kaDavide. Ngihawukele Nkosi ndodana kaDavide. Indodakazi yami ikhwelwe kabi. Indodakazi yami ikhwelwe kabi, ikhwelwe idimoni.
Thank you my brother. kepha akamphendulanga ngezindaba. Wait. Indodakazi yami ikhole bazalwane. Idemon. What are demons? Ingelosi. Idemon ingelo sezawa. Ezawa kanye noSathane, imimoya. Uthi indodakazi yami ikhole yini? Imimoya. Engenamzimba ikhona. As our country ikhona imimoya. Jesus. And we have the answer ngoba sinegama lika Jesu. Oh government nabo bonke abantu na wonke ama politicians awaboni but thina bishop siyazi ukuthi what is happening. It's all about people Christ. Ozongena ozobuza la khona abantu bezothi ukuthula kanti guess what? So kubuya kwenkosi. Ngokumhlaba wonke uzothi ukuthula after what is going to happen now. Bazothi ukuthula kanti akusuka ukuthula sekubuya kwenkosi uJesu. Thina sesiyazi into eyenza sazi isikhathi ile is the information ulwazi. Funda my brother Msulu. Kepha akamphendulanga ngazo. Jesu angayiphendula intombazana ukuthi uma lo mama ethi banomusa kimi. Thank you. Base besondela kuye abafundi bakhe. Bamncenga bathi. Mukise ngokubuya khala emva kwethu. Kodwa Lalela kukhala bani emva kwethu? Khala wesifazana. wasendaweni eqala. But she was hungry for the Lord to help her. Waphingelela umuntu onambi odinga usizo. The reason ungakhali awuyibona usizo. Mama umntwana ngibona umama emngcwabeni recently umgqibelo kanti uzishe ekhaya sezumsebenzi omnandi ngale ceremony yomntwana la sishuma la khona babishop umhlongo my father in the Lord. Uthi lo mama lo umuntu ubishop ngiyafisa ngabe kuvala utshwala isintombazana ngeke mfana ngeke iphikisa umfundisi declare thandaz ethi uma sibo bekhona besenani futhi ngathi behlele eduze kwakho ngaphambi kwakho no sibehle mama la ngaphambi nangu MC ngibambe lolungisana the real MC befaba khona ngabamba lapha ya uthi umama uthi ubishop ngifisa ukuthi government izohalivala uzutshwala ngabe khona intombazana ngeke azalivala. She's hungry to see, hungry for utshwala, hungry uphikisana with the word of God ngokulamba kwakhe. Bengafisa kabi enganawo kungalamba ulambele kulunga babusiya balambele bomile bomele kulunga. The only thing that you do you need ukulamba ulambele kulunga uba righteous before God uba holy ukuba ngcwele before uNkulunkulu. Ngeke ukuthole uma ungakulambanga kunzima yonke into ivuliwe kodwa kusisi konke. Funda my brothers and sisters. Ngithi njoma zokugcina isakho nje sizophelisa bekhona. Bacaba uyadlala. Verse 24. Njoma soyithola ku-YouTube. Funda. Kodwa waphendula wathi angithunyelwanga kwabanye. uJesu uthi wesifazane angithunyelwanga kwabani? Kwabanye. Angithunyelwanga kwabanye. Ngaba kuthi uJesu lalela wesifazane angithunyelwa bangizanga kuwena. Can you believe it? Umuntu onosizo wathi angizanga kuwena. Hey Jesu, iba nomusa kimi. Angizanga kuwena. Mzame, awumsiza akhonzi nami. Akhonzi nami. Awumzame ngiyagula, ngithandazela. Ukhonza kubandla lakho. Where's your church? Where's your church? Ishumu ikokapha. Ufuna usizo kumina. Unikela kuphi? Mzame ngithandazela. Hayibo, ukhonza kuphi? Ufuna usizo kumina. uJesu washo nje hayibo kahlancane wena. Hayibo angizanga kuwena. Ngizanga kuwena. Waphoxa. Yabazana boJesu bephoxana. Amhlasancisha ngoba becula umusa Nkosi yami. Enye intombazane esho njalo sisikamnqobi. Athi uJesu ucela uthando. Nkosi yami uJesu ucela uthando. Nokhumalo umfundisi wethu ucela uthando mzobo. Nawe ngathi ungacela uthando njengokhuma ngathi hayi ukhumalo. Sikhumalo. Namhlanje ngifuna intombazane fundisa uthandaza. Hallo? Konza ibandla ngisheka mara kodwa ibandla singise ngicela ungikhulekele.
what is happening? Hayi ngicela ungikhulele. Ngitshela inkinga ikuphi kwenzakalani? Hayi thandaza uNkulunkulu akutshele hawu. Sesa ikuphi inkinga yakho? Mfundisi. Thandaza uNkulunkulu akutshele. Okay fine. Yabona sisayabusela sesizawubusebenza. Yabo? Because ngiyafuna ukuthanda but awungitshela utshela umthandaza. What's the inhliziyo? Ayizwe nebandla nje wena. Ngifuthi nomfundisi wakho. Right? Futhi unothisha ngithi. Uhola imali enkulu kabi. Ngiyacabanga ukuthi ishumi zalapha ebandleni lakho 1005. Tam 2000. Kodwa ufuna mina ngigesi. Ufuna ukuthandaza mina manje. And awufuni ukungitshela inkinga ikuphi. Ufuna ngiqale phansi, ufuna ngiprofete. Ngisebenzisa kanzima manje. Umfundisi wakho la khona upholile mhlawumbe nonkosikazi okubhala u4. Mina ke manje angisebenze kanjani kanzima ngenxa yakho ukudlala ngawo. Then I said okay it's fine. Mntana mi sifana lalela ke. Fana ngathi egameni kaJesu siyabona umthanazo wankosikazi sobaphela vele. Angithi akusingane futhi akhozi ngamina. So nami ngathi ngasho bathi kungathanda egameni kaJesu. Awucabange la igom serious. Nathi khona kungathanda egameni kaJesu mntana. Yeah. Manje French ungaxoshwa emsebenzini abakwenzi bepermanent shampoo nje ngisingakha kanti ngisho iqiniso fanele umsebenzi ngiyaxoshwa mina just guessing ngiyaganga nje funa ngicasule ukuthi ngijwala kanjani mfuna kanti ngoba ngithi ngicasule kanti sengimsiza eqinisweni Sajlaleki kusiyama. wakhala mfundisi ngiyabo babenxoshwa bathe manje angigcini bathi angigcini kodwa lamazwi washilo I take it mntana nabona ukuthi it's not about us. Unkulunkulu akusiwa semalashana, it's for the whole people. Most of us selfish with your God. Unkulunkulu yakho selfish. If Jesus was not selfish, awuqhubeka uthele uJesu. Asithi uJesu wamphoqa waphinde wenze njani? Listen. Angithunyelwa ngabanye. Kuphela ezimveni ezilahlekileyo zendlu yakwaIsrael. Uthi ngithunyelwe imveni elahle zaIsrael yesterday. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi I don't think usukufunde kahle. You mislead abazalwane. Ubabiza okay, qhubeka yes. Qhubeka. Number 1. Ngiku verse 24. Okay, number 24 yes. Kuphela ezimvini ezilahlekile zendlu yakwaIsrael. Phela emvini elahle zayo. Usho uJesu mina ngizalanga kwabanye abantu kodwa ngise kwabaka Israel kuphela. Ngoba abantu bajula ukuthi ivangeli elamaJuda kuphela. Ngizwa ma no Jesu nawo uyavuma uthi vele nami ngize kuphi kumaJuda kwizimvu ezilahle zayo. Vele uJesu bevele sekumaJuda uthi angizange ngize kumaJuda vele kuphela. It means wena ungasili iJuda hambe kaShem. Uthi Jesu uba kuwena futhi sakushembe wa. Amsoza kwenza iphutha ngisho ngephutha. Hambe kulobhuti lwalalo sangalalo la. Hambe kukehlelezi. Hambe kumasabi yochatha. Ngoba uthi uNkulunkulu wabantu. Hambe kumasabi, hambe kubafuthi. Hambe kunala. Uthola iholy water. Uthi inkosi yabantu. But this woman, she persisted and said what? Waqhubeka enyamezela. Noma ask God let akusiye yawo. Wanyamezela. Qhubeka funda mabala. Thina ma sangena entsindisweni to this woman. Yaqala lapha indaba. Trigger even Jesus himself. I love women. Yabathanda besifazana. Kodwa if bephilelela. Umuntu wesifazana umuntu ophilelela ngenkani. Umuntu wesifazana umuntu wenkani. Yeah. Ngiyangibona inkosikazi. Ngibona hayi manje sekhulile manje. How many years manje? It's 10 years. Before something kushada nkosikazi. Andiwa mnyo wesibili, wesithathu noma sasi 1 year uthiwa masixabana shaya. It's hard nkosikazi. Musa athi hayi uyakhuluma shaya. Ngizwa nkosikazi athi ngijimuka right shaya. Hayi nkosikazi musa ungisukela. Hayi ukhuluma kakhulu. Just shaya. Very shocking. Why bold? And she was persistent. You're going to shy back. When I'm sure about it, I go as villa. I
I love my wife. When is me? Futhi angibukathi. Ngethembile. Ngivela ngibona ukuthi this is war. I'm just saying it. But it's true. Abantu besifazane banenkani. For benenkani, but benenkani for God. Angithi zami njalo. Wayesamuntu because zami ngamshada esandokusindiswa. Engazi ngisho neBhayibheli strong, but ngamshada nje. Ngaso ngamthanda athi ngamshada khona esanduku. Wayesandukukhola le time. Ngashada ingane esandokusindiswa. Mina ke ngifana nomsubo ufuna wasebedumisa kodwa ngayenzani into engazibunzi nathathi ngathi ngizomthatha khona nje ngoba ngiyamthanda. I will teach him how to see the face of God ukuthi ubumfazi into enjani sokukhula ndawonye. It was hard but it was worth it. It's worth it. Asise kulowa la iBhayibheli yeko wami. Ngoba manje akakhoroza bazana inkosi yami sicasukile ngisho kwenza ibhadi ngisho kwenzeni vele athi ngisho ngimdinele vele afuna ukukhala athi baba ngaleso sikhathi wengathi baba wethu namsebenzi izulu namsebenzi mwenza Yeah. namsebenzi izulu manje ngiyacazwa ukuthi oh baba the pride yami sengibekhotsho lo ngibekhotsho thuthi azizwana kahle izolo vele lo ngibekhotsho nami nje lokuxolisa lo ngibekhotsho I love this woman. I love this woman. Nami ngiyangifisa ukuthi ngisiza ke uthi labafazi abanje ngomfazi wami. Ngoba I won a million. I'm saying this for true, for the fact. I'm not joking. Futhi umuzazi njengolungisana nolaba ufuna umfazi ofuna uNkulunkulu. Umuzazi ungumsuka amandla amaningi uzobushaka. Seek the face of God. Funa uNkulunkulu ngalimali ngani abantu ade dlala irespect in the house. Kwamandla amaningi too much. Phela kusafana kuqala la kuliwa khona ngamaqhubu ukungcono uyahamba yolo abuye semandla manje amandla amaningi angaze abaqedele inkosi emngqubuze sesethwalala mangikhuluma kanje ngathi inkosi yami kokwenzakalana nemini. Don't worry my daughter, God will give you a perfect one. Oyothi bucasula vela ukhali indoro ekhini my wife. I'm sorry. God will give you that desire. Atokufisa inhliziyo. uNkulunkulu is faithful. Okunika okufisayo. Kufiswa inhliziyo. Ngeke uthi umuntu alright akunike ibhokolo, he will never do that. Okunika umsizo njengawe. Thank you. Nkosikazi ngamprove eqala wayomsizo njani ngoba esehla nje. Kodwa ngabo wami ngempela bona lapho ngenza njalo bengicasula. Kanjalo ngakhona. Bonke abantu nawe wathi shaya. Awukhuluma kakhulu shaya. Shaya. Bulo ukuba uzongishaya uzongikwazi. Kwa. Uzodubula? Hayi wahle kancane. Dubu. Ayibona nawe ngoku sami wami ngempela wenza into edenziwe yimi she's mine. Wasiyashintsha ngesithembu gospel. Funda verse 25. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi Nkosi ngisize. He answered, I was sent only to the lordship of Israel. Ngithunyelwe kwabakaIsrael hayi kuwena. Jesus aqhubeka nokumphoxa. Then number 25. Just athandaza. Just sithandaza. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi Nkosi. Kepha wayeseza owesifazane yambosi yashintsha manje. Lithi la then a woman came and knelt before him. Lord, igama lithi Lord, the talent ngesingisi 711 sithi my controller, my leader.
my master, my controller, my director, my master. Uthi wesifazane noma wena Jesu ungazanga mina kodwa winjani umuntu omaster umuntu ophethe. Uthi noma ngwazizwe ngwasekhana kodwa ngiphethe nguwe. Lo wesifazane waba nesambulo whom Jesus was. Noma uJesu athi mina ngisemaJuda kodwa wesifazane waba nesambulo uJesu kahle ayezanga amaJuda kodwa wabafela bonke. Kuba bonke abaphilayo bangabesayiphilela kodwa baphilele. Jesus died for the white people, for colored, for all nations, for Sulumane, for Jews, for whatever. Just wasifela sonke. Emqondweni kamoya ingcwele nemqonkulu sasikhona sonke. uJesu wafela ngisho uShembe noMasango wafela uJesu. Nokekelezi lo bhutwakala naye wafela uJesu. Now he need the salvation of Jesus. Even inkosi yenu le about squam unala he need. Now you also need to be saved by Jesus Christ. Yakusawu ukuthi bambelele kuyena uye kuJesu bambelele kunaye. God forbid you will see, you will burn with your king. Yazi ngisho into engayifuni futhi ngayishumayela into engifunda kwa Jesu yabo why ngihlalele ngavele ningangingane noma ngangilandela who cares ngoba sokhoza amafoni ngivele manje ngoba ukubamba abantu enzela bakhokhe ishubu lomnikelo uzobathatha phi ngoba sonke sishumayela ku YouTube sizoshumayela ku Facebook ingane zami lezi ezithembe izoqhubeka ithembe sengasangibona abanye ude won't be thembeka so what nona abantu abaningi for what zobe khonza ngani evunyelwe uba God forbid ngosashisekela nje singene imizi namanje is foolish asiqamba bayosini uthi losifazane you are my master, you are my master. Amen. That's what Jesus said. Waphendula wathi akukuhle kusho ukuthi uJesu akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphose ezinjaneni Gentile. uJesu ubiza abantu ngezinja engasina abaIsrael ngani bazali ezinja. Yabona why fokhola ngempela wena sisonje igama lakho Sister Cheese zame fokhola ngeserious ngoba uJesu ekufanisa njengenja. Jesus is God. Yabona ukuthi ngayipa masibo obizwa ngeke uJesu ikholwe a dog. Njengenja yasinja intambo ehle emgqonyeni. Jesu ethi nina into engayisiza ngani nambe nikhonza wonke lamadlozi nambe nize emgqonyeni uyashanya. Fanje ngezinto phela inje intambo idla noma yini engamazi master. Namanje they talk they're doing. Bagcwala bagijima bamba ukukekela isibodla kubantu. They are dogs. They live their life like dogs. Wambudla noma ikuphi you are a dog. Inja mbidla noma ikuphi. Inja yomnyazwa idle ekhaya. Sinenja lapha ekhaya igama lawo linye. Ucheck. Siyambopha ngoba sifuna adle ekhaya. Asifuni ukubona uJack ehambedla kumnyimizi like a stray dog. What is a stray dog? Injengenamnikazi. It's called a stray dog. Injengenamnikazi. Because injenomnikazi iyamazi umnikazi wayo uyayiphakela engamjabulela. uJack besibona usibamba kanje asijalo uyazi ukuthi makufika thina sekufika umaster. Nafika besinjalo faka buzwa izwi kushiyala uJesu kuthi gqoba uyazi ngayizwi into yasekhaya sakhuluma into yasekhaya. Ingakho buza umuntu okhona noshumalitiswa phela kufana njengoElizabeth noMaria imithi uJohane omunye imithi uJesu uma bebonana kwanyakaza fayinyakaze into umiphila yini into zenamba inyakaza noma yiphi kulo noma ikuphi futhi kubheda nakubona la inganyakazi khona fayinyakaza uthi lento engidlala akusiyona ayakuyona awudingisho umzobo you don't need to udinga uNkulunkulu moyingcwele ugcwaliswe ngamandla moyingcwele uzwe lento engidlala akusiyona akusinto yasekhaya it's a wrong thing uyozwa kanjani ungenawo moyingcwele. Don't live your life like a dog. It's good news. Indaba ezintsha ezimnandi ngiyabonga nginibongela
konke mina engithole le information before umhlaba ube kwi-new world order. Angithi nje i-new world order ila kuzobusa khona umphiki uKristu ezobusa yonke indawo umhlaba wonke bathi ukuthula. Uyokwazi kanjani lokho ungenalo ulwazi? Ngiyabongela ninethulo ulwazi before now ngiyakubongela uphase kahle bethu ukuthi ufuna umethrika nami ngakho ubhale kanje wabhala kanje buthi it is finish yini lenza buthi pens down. So gijimisa phambili gijima run gijima phambili run gijima ume khona nje wait nje for 5 minutes imagine babuke bonke yabo bazalwane yabo ngasibhale ba pens down nala talk what's it going to okay Dion all those are our friends thank you pens down isikhathi ukudlala ukukhola ukudlala ukusonta pens down ma nala bantu efo ubushwane nabo abakhola into engabheka vele bayeke uthi ngisana isikhathi sokamsana ba into engiyona engisiza ngizofaka ekufeni pens down ukuthi it is finish isikhathi sokudlala isis ngisho sonke nabalova ngisababuza nabalova bathanda why should I ask about them because they're doing what they like. It is finished. Isikhathi sokudlala sinabo samba naba serious. It is pens down. Shut up now. I was just ufuna nje uvele TV ngoba you never know. Kulesikhathi se-word order you be there with nami ngavela ngathi pens down kalabo uNkulunkulu nabangasizi ngawo. Pens down nabo isikhathi wonke umhlaba ube neKristu and seek the face of God. Pens down ngoku ke isikhathi sabasekho nabo bazohluleka ukuvula umhlaba omasako shembe unyazi yebo sorry ngisho unyazi ngekwazi uketshangakazi uzofishwa amasosha no more bazosafarisha with their God yaba kwazi entabeni no more ntaba bazwa kanjani entabeni bazwa kanjani entabeni pens down sorry sakuzothatha who's God okhonzwa ngisho abantu bengamboni his name is Jesus Christ. Sometimes 2000 years ago kade hamba kodwa samthanda ngisho singamboni shala makhatha la masiya la makhatho sele bekhatha siyamfina siyabuzwa sikwazi ukumkhonza ngekho phakathi kodwa sinomoya na asho umhlabeleli athi akekho phakathi kwethu kodwa siyamkhonza ngomoya la kulo mhlabeleli oshonda sengiyakhonza uthini woza lo mhlabeleli uphi umhlobo uJesu yebo bakithi sombo lotuma uJesu fane woza mnqo sinje woza mkhulu shaya sumansime ngenyawo woza simkhonza sila somebody but the verse ngaba worshipers Whoa. Sanyakazi. Qedela iverse. Ningabe siyathandaza. Liqedela. Verse number 27. Dlale phansi. Qedela iverse. Yena wathi yebo Nkosi. Kepha nezinjana. Zidla imvuthuluka. Ewe etafuleni labaniniso. Lisho ngesingisi talent the same verse unembaba verse 25
27. She replied, That's Then true. she replied, That's true, that's true, Lord. Lord. But even dogs are But allowed even dogs are allowed to eat the scraps to eat the scraps that fall beneath the that master's fall table. beneath the master's table. Uthi lona nathi noma sizinja kodwa sifanelwe ukudla imvuthuluka ewe kumaster webazalwane noma uthi sesodla imvuthuluka nathi sifanelwe webazalwane angishwa nathi sifanelwe nathi nawufanele ungene ezulwini nawufanele ungene ezulwini noma kuthiwa uwiki noma kuthiwa uhluleka noma kuthiwa ukude noNkulunkulu lalela noma kuthiwa ukhonza amadlozi noma kuthiwa wazalishwa noma kuthiwa unendoda noma kuthiwa usuzalile noma kuthiwa unengane eziwu-2 eziwu-3 noma kuthiwa kodwa ngokwezulu nawufanelwe mamazo asishiqiniso nasiphume madlozini naze siwathanda lamakhosi notshwade sikuthanda nokudakade sikuthanda nathi sazalisa before Jesus Christ nawe wazaliswa before Jesus Christ hey nawe zayenzeka izinto kodwa la nawufanelwe ngifisa ukuthandaza nawe ubuya wami uyakubheka hayi ngoba ngifike nawe la kodwa kuthi angijudge nawe ufanele ebethu nawe ufanele umsebenzi ufanele berada my daughter nawe ufanele yazo bethu konje bokuka kule ishumi kamla maboko I know Father don't get us funny. First, kufanele. Say it, the verse after that. The last verse. The last verse. Khona uJesu waphendula wathi Jesu wathi, Oh mame, oh mame, kukhulu ukukholwa kwakho. kukhulu ukukholwa kwakho. Makube kuwe njengokuthanda kwakho. Makube kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakhe yasinda kusukela kuleso Indodakazi yakhe yasinda kusho leso sikhathi. kusukela kuleso sikhathi. Amen. Ngoba bathi Jesu help me oh God. Lisho lesingisi my brother, lisho lesingisi. Lisho lesingisi. Verse number 28. Then Jesus answered her, Then Jesus answered her, Oh woman, oh woman, great is your faith. great is your faith. Be it done for you Be it done to you as you wish. as you wish. And her daughter was cured from that moment. And her daughter was cured at that moment. Before my wife comes forward and pray, I want us to worship God for 2 minutes. And I want you to worship God in your best. And say, Lord, namufanele ukusindiswa. Let's worship God. Shall we say that nakufanele ukuyezulwini? Worship that Jesus is coming from. Yes, my Father, yes, my God. Sonke zangephaka kufanele nawe. He is our Jesus, He is our God. He's greater than anything that the sickness of disease. We love you, Jesus, we love you, Jesus. He's with us. The Spirit of God, you will not leave us or forsake us. He's with us with His Spirit. We are going to see Him all of Thank you, Jesus.
I'll show you something and pray. Moms of it, please can you come and pray? Just pray again. As she's praying, just pray along with her. You can pray in tongues.